Hayi ke fike ekhaya hayi beka impahla zami. Thola imoto engilethileyo zonke impahla zithule zibekwe ekhaya. Hayi ndizihlalele qhubeka isikhathi-ke ndizihlalele. Imane ifika ke lento yokuthi ndiyawuphupha lo plastic. Into kunayo ndivuke ndinganayo. Ngoba into esebiza ukufaka engxakini awuyinaki. Ngoba kwakufanele ukuthi ngesikhathi ndiwuphupha lo plastic ndivuke ndiwubheke uba kanti umthetho khona uplastic unani. Ngoba kusho ukuthi kwakukhona amathiphu kwabantu balele babetsho ukuthi heyi yayibona into ela kulo plastic yokuxabanisa nabantu bonke. Hayi ndingayinaki le nto ndiyavuka ziyaqhubeka insuku. Hayi ndivuke ngenye ilanga ndihambe ndiyozifunela khona leli yeza kuthiwa sisithobo. Ndiyozimbela isithobo ngaliya emagcakeni. Manje ndiyabuya futhi ngokukhulu ukunganaki. Sekudala futhi ndikhona lapha ekhaya. Ngokukhulu nje ukunganaki. Manje ndiyabuya nanku lo plastic lapha nje. And kusho ukuthi uziphe isikhathi lo muntu lo wesifazane ukuthi akabheke ukuthi kahle kahle kukhonani la kulo plastic. Wafike wabona lo plastic ukuthi kukhonani. Ngoko akafuni ukuthi mina athi kukhonani kulo plastic abuze kuwo. Uvele nje wawuthulula phansi ukuthi mangifika ngifike ndiwubone. Ndiqale ndingaboni impahla ngiqala ngibona uplastic. Ngoba nami ngokwento eyaninakisa ndiqale ndabona wona uplastic. Ndabe sengibona jacket beyiveli ngaphezulu lo plastic. Ngase ngibona ke zonke into ezingaphakathi kulo plastic. Hey into ezikulo plastic. Wena kweva abantu abanolaka umuntu ucunuka afe nya ahambe oncwadi. Andazi kuba ndingathi mina yena mayicinga ezi zinto zikulo plastic uma ngaba bekuthiwa ngempela ndiyazazi bendingeza kanjani nazo apha kuye. Ngoba yena manje uzitshela ukuthi mina ndize nazo ezi zinto zikulo plastic ndizazi kanti bendingazazi. Bendingazi wabakhona mina lo plastic ndizibhekele nje. Andiwunakanga andiwunaki kwanhlobo yawo. Futhi ngendlela esekunesikhathi eside ngawo ndihleli nawo khange ndiwunaki. Hayi indaba kaplastic hayi cela ke manje ukuthi ngichaze indaba yalo plastic. Sochazela abani umuntu uyavuta bheka amalanga. Hayi bo mahlala phansi ndikuchazela indaba yalo plastic. Umuntu uthetha kuthethwa. Into la kulo plastic